Sanibonani. Cha ngithi ake ngize ngikhulume ngalento bafowethu. South Africa asiyekeni ukuqhathizwe. Yekani ukuqhatha uJacinta noPhakela. Uma ngabe kuukuthi kunokuphambana noma kunokungaboni ngasolinye. Khulumani into eyakhayo, umsana ukuthuka khona engibezwa bethuka uPhakela ukuthi unjani njanyana cha bafowethu noma ngabe unephutha akuyona indlela yokulungisa. Nine makini nilungisa ngenhlamba yini? La inizalwa khona makunenkinga nilungisa ngenhlamba ukuthi nithukane kusho ukuthi neyimize ekhuliswe ngenhlamba. Iyekeni leyo nto bafowethu. Asingakuphika ukuthi le match noma lokulwa nabantu bokufika into eqale usisi uJacinta leyo bafowethu asiyibeke nje be clear singalibe sincetheza into eqale usisi uJacinta ikunzima yabona abaningi babehleka becabanga ukuthi angeke kuze kufike la becabanga ukuthi umuntu wesifazane engakwazi kanjani ukulwa lempi kanti uJacinta ungenwe amandla kaNkulunkulu ungenwe amadoda ayelwela isizwe ngoba akekho umuntu wesifazane onormal bafowethu ongaba namandla ngaka. Asiphinde singakuphiki futhi ukuthi ukufika kaPhakela nakho futhi kwenze umgqiqo wabamkhulu kakhulu ngoba ufike nesinye strategy esifike sathandwa abantu abaningi sokuyithatha ngomsizwa lento naye uPhakela engakuphiki ukuthi ufike ezokweseka imatch and match besingayazi insizwa nomsizwa. Manje ngathi sekuyi battle of two organizations, umsizwa nomsizwa kanye nematch and match. Akumelanga ke kodwa bese kuthathwa amandla kaJacinta kube ngathi uJacinta akenza ngalutho ngoba namanje lokho kwenzakalayo kuseyuye uJacinta. Ingakho ngiqokelela ikapa esilile kusho ukuthi ingqondo yami nenhliziyo yami ihlele embonweni kasiswethu uMangobese. Bese kuba ukuthi ke bhuti uPhakela ulida kanjani? Cela ungangizwa kabi, angikublame, kodwa mangithi ulida kanjani ngisho ukuthi uma ngabe kunenkinga yipi indlela owenza ngayo ukulungisa inkinga zasekhaya. Ngiyakweseka kakhulu, uyakwazi nawe lokho. Nasemnambithi sakucela ngoba sibona amandla akho wafika wenza umehluko omkhulu. Kodwa ngiyacela ndaba ngicela kulolu daba ube indoda. Uma ngabe kuukuthi kunabantu abakhala ngokuthi waya kumengameli uMangobese ungamazisanga kodwa wena ungaliboni iphutha kuloko, kulungile ke phela asisho ukuthi ubone iphutha noma ungaliboni. Hamba kodwa uyohlala noMangobese phansi njengendoda. Sithi abantu besifazane bafana nezingane kithi. Ingane yakho uma ngabe kuukuthi ibona iphutha kuwe uhlala nayo phansi uyibonisa ukuthi mntanami lokhu kwenzakala ngo1 no2 ngenxa ka1 no2 no3. Nawe iya kuMangobese uhlale naye phansi ukuthi dadewethu umengameli ngabona ukuthi ngingakwazisi ukuthi umengameli mangabe ngibiza umengameli ngenxa ka1 no2 no3. Bese uMangobese ethi cha bhuti wami mina angikuthandanga lokho, kodwa ke akakaze kusho lokho uMangobese, iSouth Africa esho lokho. Kodwa sidinga nina nobabili ukuthi nizoclarifyela umphakathi ukuthi kwenzakalani. Nisibonise isithombe sithi asianqabele ngoba lesithombe lesokuphendulana ngamapost isitshela ukuthi nixabene. Isitshela ukuthi khona ukungaboni ngasolinye phakathi kwenu. Ngiyacela
umuntu wesifazana uMangobese. Mina njengendoda ngilindele ukuthi mase kunezinto ezifana nalezi bese kuba uye ozoza kuwe. Wena njengeleader, lead, go to her, speak with her. Mangabe kunesidingo sokuthi kunamaphutha enzeka, xolisa. Indoda yindoda ngokukwazi kwabona amaphutha ayo. Uma usulibona kodwa iphutha noMangobese naye uzosivula isifuba sakhe bese eyaxolisa makumele kuxolelwane bese bafowethu nibuya niza phambi kwethu nisitshela ukuthi nina niyinto eyodwa, nina anixabene msana ukuthula lento noma ngaba nixabene kodwa umphakathi ubone ngathi sekukhona ukudonsisana. Msana ukuthula lento ningayixazululi ngoba izobulala wonke lo mgqiqi, izosihlukanisa abafowethu. Sizogcina silwa sodwa, silwa ngenxa yokuthi saqala umbhidlango wokuxosha amakwerekwere, sase sixabana sodwa bese yajabula bese buya futhi kakhulu. Angeke siphinde bafowethu sibuye, ngeke siphinde bafowethu sithembakale, ngeke siphinde bafowethu sibe yimbumba ngoba kuyobonakala ukuthi uZulu mayeke waqala into uhamba uxabane. Siyacela, ngiyacela ndaba mina ngizobhekisa kuwe njengendoda. Hamba uyohlala phansi noMangobese. Uma kuukuthi khona bese ningaboni ngasolinye ngakho nikhumelana umlotha. Hamba ndaba thina sibheke wena njengensizwa, njengomuntu wesilisa, njengendoda. Mina uma ngabe sake saxabana sawuZulu ngiyosola wena ukuthi awukwenzanga okwakufanele ukuthi ukwenze. Ngiyacela ndaba siyakudinga njengendoda ubonisa ubuholi obuqotho. Musa ke ndaba ukuvumela ukuthi lento ife. Hamba uhlala phansi noMangobese nikhulume. Angithi niyaya niyohlala phansi noMangameli eningekho happy ngaye. Hamba ke futhi uyohlala phansi noMangobese usisi wakho nikhulume nathi. Angithi niyawenza ama press briefing, ngithi niyawenza ama media briefing. Hamba ke uyohlala naye phansi bese nibuya kithi senikhuluma into yodwa. Yekeni lento yokuphendulana kuma post futhi asisebenzeni ngeqiniso. Let's not shy away ukuthi si support uMangobese embonweni wakhe ngoba we will not shy away ekutheni iorganization yakho insizwa nomsizwa nayo yenza umsebenzi omuhle. We are not shying away, or we do not shy away kule ndaba yokuthi ufike wafaka ikhwepha kwaba nomehluko omkhulu. Hamba ke mfowethu, ngiyacela bhuti, ngiyazithoba kuwe. Hamba uye kuMangobese nifike nihlale phansi nilungise izinto. Okugcina nje Mangobese sisi siyabonga. Ngigunde ngimuhle nje umfana wala eSouth Africa. Bekusebenza amagwerekwere kule salon kodwa sekusebenza umfana waseSouth Africa. Uyabonga. Uthi uyazi uyawubona umehluko. Uthi naye usenethemba lokuthi ekhaya bazolala bedlile ngenxa yalento wayiqala sisi. Siyabonga kakhulu thina sizokusupporta. Angeke size siyeke noma ngabe khona amaphutha khona, siyomane sihlale phansi siwalungise ukunokuthi siyeke ukukusupporta ngoba njengamanje maningi ama South African asethola umsebenzi. Nawe ndaba ngeke sikuyeke noma ngabe unephutha, siyokhuluma sihlale nawe phansi ngoba siwabonile amandla akho, sikubonile ukubaleka kokuba khona kwakho. Siyabonga kakhulu bafowethu, sicela iphele lento yokuxabana. Labantu abathuka inhlamba, bathuka abanithukayo, siyacela ukuthi ningabavumeli, ningavumi ukuhlukanisa isizwe ngoba lesizwe siyoqedana ngenxa yenu, futhi lesizwe siyophila ngenxa yenu, futhi lesizwe siyophila bafowethu ngenxa yenu. Siyacela hlalani phansi
nilungise loludaba thina sizoneseka namanje sithi simile march and march sizoyibamba until we win.